Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphike la kuzofinyelela khona le video. Wengane wethu ungabe uqala ke ungena kule channel cicunezele usubscribe. Mofokeng lapha nangasayitholele ke iqembu ke phesheya kusho ke iMenenja. Ngokusho ke kukaPaul ke Michael ke weSiyavuma Sport Group, uRelebohile ke Mofokeng ke weOrlando usazobuyela ke phesheya. Amasondweni ke edlule ke kuvela izindaba zokuthi ke Mofokeng ke uyozama enhlanhla lapha ke kwiqembu edlala ke kwi-Premier League. Lezi ndaba ke zigcine ziqinisekiswe yena ke umqeqeshi wezimnyama ke uJose Rivero. Kuthiwa ke bachazekile abaqeqeshi ke baleli qembu ke ngendlela lomfana ke afike wayihlikihla ngayo ke lapha ke kuyinhlolo khona. Kuvela ukuthi ke leli qembu ke liqala ke ukubona ke Mofokeng ngesikhathi ke iPirates ke inekhempu ke eSpain ke okuyizwe ke ukudabuka kulo ke uRivero. Mofokeng ke uneminyaka engu-19 ke uqale ke ukuzakhela ke igama esadlala kwi-DStv Disc Challenge ngaphambi kokuthi ke akhushulele ke esikimini esikhulu ke sezimnyama eEngland ke kuvela ukuthi ke uheha amehlo ke abaqeqeshi ke abaningi ngaphandle ke kwabe Wonders. Michael ke utsheleke leli phephandaba ke ukuthi ke abantu ke bakuleli ke bangathuki. Mofokeng ke usane talent lapha ke elisimanga iWonders ke noma elinye ke iqembu eEurope ke lizomsayinisa. Angazi ke ukuthi inikele ngake ethusa abantu ke ngokubuya ka Mofokeng lapha ke England ke ubeze kuzohlola ke yakona ke ukuthi ubese sayinile. Ngiyatshela ke lo mfana ke une talent ke elisimanga noma ngasekhona ke kwiWonders ke kodwa ke uzothola iqembu lapha ke eEurope. Ubeka ke uMichael ke osezinze lapha ke eEngland ophethe indaba ke zakhe lapha ke uRelebohile ke Mofokeng. Manager ke yabadlali ke isihambisa abadlali ke bakuleli abahlukene ke maqenjini aphesheya abagqame kakhulu ke uSiyandaculi ke noKikentoli. Michael ke utheli khona ke talent ke kuleli futhi ke uyakhola ukuthi ke abadlali basemzansi ke basangeza noma basangenza kahle ke emazweni angaphandle. Uthe inkinga ke ukuthi akusebenzeke ke namanye amaqembu akuleli. Imakethe ke eNingizimu Afrika iyehle kakhulu. Isona zathu ke leso ke esingenze ngahamba iningi lamaqembu ke liphethwe ngendlela ke engekho ezingeni eliphezulu. Ngikhuluma nje noma ke ngikweleto ke ngaba yamaqembu. Angiboni ke lapha ukuthi ngiyophinde ngiyithole ke leyo mali. Lapha ke eEngland ke kuyaphileka. Amaqembu akhona ke aphethwe ngendlela ke yezinga eliphezulu. Usho ke uMichael uqhubeka ke ulibona ke lichazile ke kusasa kuleli ke ngesibalo sabadlali ke abasonisa ngamaqembu ke aphesheya. Kuyikho ke ukuthi ke kumele kubanjiswane. Engitholile nje ukuthi ke ozakwethu lapha nezinye izimanager ke abazifundisisi kahle ke izinkontileka ezisayiswa ke abadlali bajabulela ukuthi ke sebezodlala ke phesheya. Ngiyabacela ke ozakwethu ke nabadlali ke baqaphele eNingizimu Afrika ke likhona ke ikhono okubalekile ke ukuligada ke ngendlela ke efanele. Usho ke uMichael ke esephetha wengane wethu ke lezi indaba ke engithe ngathola zona mina sengiphuma kanje.